kulabo abagembulayo, abadlala umshayina, abadlala into zokugembula, abantu abenza amathenda, abantu uma wenza nje into enemali ufuna imali ikwazi ukuthi ingene isheshe, izinto zakho zingalibaziseki. Into yenzayo, thola lesi sihlahla lesi fanele ugeze ngaso, geza ngaso makuLwesine, iy'nsuku zibe 3 kusukela ngoLwesine, iy'nsuku zibe 3, geze ngaso ebusuku, geze ebusuku ngabo-12, geze ebusuku ngabo-12 ngalesi sihlahla, ukwazi ukuthi ukhulume yonke into ofuna ukuyikhuluma. Thatha amaqaba ungakhona abe u-16, uwaxove njenge-washing, bese emveni kwalokho uyageza ngakho, uzokwazi ukuthi sikuvulele izinto, kwenzeke lento lo oyifunayo. But-ke kunokunye okujulile okungaphezulu kwalokho okwenzayo ngaso lesi sihlahla uma ukuthi ufuna ukuba umuntu ohlezi eme kahle, impilo yakhe ihlezi i-right ngaso sonke isikhathi.